Yebo, ingane zawethu impela trend VN kabhodi kaGugu Dlamini notrend kakhulu phana ke enkundleni zokuxhumana nosheke abantu abaningi bethintekile ngaphakathi ke ezinhlizweni ke zabo ngenkathi ke veza ukuthi waboshelwa icala lokunukubeza ngocansi kumshana wakhe ke oneminyaka ewu-11 ke ubudala, kanti ke usehlale ke ejele ke iminyaka ke ethi ayilinganiselwe phana kweshumi ke nesithupha njengoba ke waboshwa ngawo unyaka ka-2009. Kanti ke ingane zawethu impela waveza ukuthi ilona leli cala leli ke akazange ke alenze, ingakho engasiboni nesidingo ukuthi angazi ke axolise. Bafuthi impela ke abantu basondela phana ke emakhasini ke bephawula bethi cha impela ke ubhoti uGugu Dlamini ke siyamazi futhi ke ubumuntu nje obesontela futhi ke ezilungele, futhi ke impela ke waxabana ke naye udade wabo kuyena ke owagcina ke emsulela ke ngalo ke icala ukuthi ke wanukubeza ke ingane ke yakhe ngoba ke bengizwananga kahle. Hayi ke wengane zawuthi impela abantu ke babona ukuthi cha impela ke uGugu Dlamini kumele kathole ke ubulungiswa, kumele ke impela ke kwenziwe i-appeal icala lakhe liqulwe ke kabusha. Bafuthi impela ubhoti kaGugu Dlamini ke oqala phana ke emndenini ke uphawula ke ngalo ke lolu daba. Bafowethu impela thina Simbo City MTV sithi nje ngesenishiyele yona ke lenkulumo kabhoti uGugu Dlamini ke ebeka ke isayidi labo ke njenganomndeni, ake nizwele. Sanibona, mina ngiwumfowabo Gugu, uGugu lo owaboshwa owaboshelwa umntwana. So-ke ngiyamangala kodwa ngoba manje ngithola sekunabantu abaningi kakhulu esebeyikhulumile le ndaba, thina mndeni wakhe singakaze siyikhulume. Thina njenganomndeni le nto besisathulile, sisafuna ukuzwa ukuthi kwenzekani, abantu bakhuluma bathini. Kodwa okubalulekile thina esikwaziyo ukuthi uGugu ngeke simphoqe kule nto yenzile noma akayenzanga yini, kodwa okubalulekile siyamdinga ukuthi abuye. Kodwa okubaluleke kakhulu uGugu siyazi thina la ekhaya ukuthi le nto le uyenzile, ngoba uGugu la ekhaya yahlalelwa phansi le nto, kwakhulunywa kwakhulunyiswana naye uGugu, saxoxisana naye uGugu sisodwa la ekhaya. Ngabuya nami ngeza la ekhaya ngafike ngayikhuluma indaba yaGugu, kwangazi ukuthi uGugu uyezwa ukuthi siwumndeni, le nto zafanele siyegqume sisonke siwumndeni, uGugu ahlawule ngalo ndlela azohlawula ngayo. Kodwa-ke manje ngendlela uGugu aseyibeka ngayo le ndaba, asazi noma mhlawumbe uzama ukuzivikela yini ekuthineni isikhathi sakhe uma ukuthi siyafika kube ukuthi umuntu ongenaphutha. Kodwa nginesiqiniseko sokuthi ingane ena-9 years ingeke leyo ngane leyo ikhulume into engekho. Uma wakhe lo ekukhulunywa ngaye wayengekho, engahlali kwala ekhaya, eganile eleplenile engekho lana. Ingane la ekhaya ibihlala naye uGugu noma nobaba, behlala bonke la ekhaya bona. So-ke ngaleyo ndlela enjalo ingane mayifika uma wayo isho ukuthi ihlukunyeziwe la ekhaya, ihlukunyezwa uGugu. Angicabangi ukuthi uma wayo kwakufanele ngaleso sikhathi leso yena uma wakhe aphikisane nento eshiwo ingane, ngoba uma ephikisana nento eshiwo ingane uphikisana kanjani engazi lutho yena? Yena kufanele athathe into ekhulunywe yingane kube yiyona ekukhulunywa ngayo. Sakhuluma-ke thina ingane, sayeseka ingane naye uGugu, sixoxisana. uGugu akazange abe nayo inkinga ngaleso sikhathi. Ekugcineni ingane masihanjisiwe la ekhaya ingasekho la ekhaya, uGugu usethatha imikhonto, uselwa manje nonina wengane. uGugu meselwile nonina wengane, unina wengane yilona langa ambopha ngalo lelo. Sasingasekho-ke thina-ke ngaleso sikhathi, asizange sikubone lokho. Kodwa sinesiqiniseko sokuthi uGugu akangaligezi igama lakhe, aligeze ngomunye umuntu, ngoba manje umuntu osemubi la unina wengane. Noma ubani ozele ingane yakhe ngeke angayivikeli ekugcwelezweni umuntu wasekhaya, noma kungayini wasekhaya umuntu, kumele ingane ivikelwe, inamalungelo ingane. Unina wengane unamalungelo ukuthi ingane yakhe ayivikele. Ngiyamangala mina ngoba abantu abaningi sebekhuluma la, abantu engasibona bala ekhaya, futhi abantu abazele ababengekho la ekhaya ngesikhathi iyenzeka lento, behlala emizini yabo. Kukhona nabanye abathi bayakholwa, lento engiyibona ukuthi shothi kwalokukholwa lokhu into engekho ukuthi umuntu uyakholwa. Kunabantu abamakholwa la esebevelile khona la bekhuluma into engekho, bethi babize umndeni, bakhuluma nomndeni. Omuphi lo mndeni abawubiza? Ngoba ithini umndeni wala ekhaya esikhona? Akekho omunye umuntu owumndeni wala ekhaya. Kwakufanele ngabe phela ithina esibiziwe azokhuluma naye, kodwa manje yikholwa leli lithi liwumakhelwane la ekhaya, kodwa likhuluma into engekho. Alizange-ke lifike le mndenini izokhuluma lona. Angazi ngempela ngempela ukuthi labantu abaningi kangaka abazihlanganisayo nezinto zala ekhaya yingobani. Labantu laba la ekhaya, akekho umuntu wake la ekhaya waxabana nomunye la. Asikaze sixabane la ekhaya thina sonke, asikaze solwana, sasukela ebuncaneni bethu singaka nje, asikaze sixabane namuntu. Ugogo simkhonze njengoba sizikhonze thina. Akekho la ekhaya umntwana ozondwayo la ekhaya, sonke siyinto eyodwa la ekhaya. Sakhuliswa uma nobaba, sazalelwa emshadweni, kwashadwa la ekhaya, kuhleliwe nayo namanje sihleli, asikaze sixabane kwamanje, sihleli ndawonye. Kodwa manje ngiyamangala mase kuthiwa kunengxabano ekhona, uGugu ngokuthi khona umfowabo akaxabana naye. La ekhaya akekho umuntu okaxabane nomuntu la ekhaya. Ugugu besimthatha njengomuntu okholwayo, bekholwa uGugu, ehamba yonke le ndawo engcwaba, enza zonke izinto. Ugugu siyamhlonipha kakhulu, kwathina besazi ukuthi usimele ngoba besingakholwa. Usimele uGugu, yena okwazi ukuthi singcwatshwe nathi ngenxa yethu. USathane wamfikela uGugu, wamfikela phakathi nendawo esikhaleni. Thina asikwazi ukuthi wamfikela kanjani, kwenzekani kuyena ngesikhathi eqala nje ukuthatha lesinqumo asithatha. Kodwa hhayi ukuthi mhlambe-ke thina ngoba mhlambe singamdingi la ekhaya, thina siyamdinga ukuthi uGugu abuye sizohlala naye, sixoxisane, siphinde siqhubeke.